Umarazo lalela. Nakhona. Yini? Hayi suka. Lalela marazo. Liyacabanga ngiyakhumbula le ngane le. Le mfethu sasifunda naye eprimary leyayinhle nje, leyayinhle nje kunawo wonke amantombazane eklasini. Kuthiwa ubakaphi igama layo? Kwakuthiwa uNokuzola. Hayi kubuka leyo ngane. UNokuzola, uNokuzola lo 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 mpofu, lo mfishane. Yebo, usedayisa ngomzimba. Hayi bo. Ngiyakutshela marazo dayisa ngomzimba ngimbone mina, ngimbone la ke ezansi. Mawehla nje wehla ngalomgaqo lo. Usho kanjani? Hey marazo, ayi ngiyakutshela nje. Ayi le ngane manje ayiphoxa fana. Ha ha ha. Inhle kanje. Asas. Hayi bo. Ya hayi wena yona iyayiphoxa le ngane inhle kanjena mfowethu. Kodwa mana uthe idayisela la ngezansi kuphi nezansi phakathi? La ke ezansi marazo, la ke ezansi. Mawehla nje mfethu kulomgwaqo lo. Yabo. Ukuthi phela kufuneka ukuthi basale kayidlula nje futhi yabo leyo nto. Akufuneka ukugxila ngoba manje kuzoze kube kazuthi. Yayibona leyo nto. Ya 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 hayi kona iqinisile ke lapho. Ya kumele phela kugcine sekungazuthi ke manje yabo leyo nto. Ya. Kodwa mana phara man yazi futhi awusho into eqondile njengamanje futhi. Kephi nezansi makwehla ngakephi mfowethu? Hayi marazo man la ke ezansi man la ke ezansi mfethu. Awu ima-ke marazo waze ugxila kanje kulento ngempela. Waze ulobuzile nje marazo ufuna uyenzana kule ngane. Yeka phara, yeka. Yeka mfowethu yeka. Ayi uma usufuna uzufuna ukuthi ngiyoyithenga ngakithi nami. Yeka phara, yeka. Yazi yazi ithengeni nodwa futhi lengane nidle niyiqede. Futhi hamba futhi la.